Buzz SA to all social media platforms. Ngidiniwe Pinky Girl. Yazi angimkholelwa uJumaima ukuthi simbuke sam underestimate kanti uclever so. Uyabona le ntombazane ivelane yakurabhela okuqala okugcina lapha kumfana wakaNtuli. Yakurabhela okuqala kokugcina ukuthi wena buyokhala entabeni ucabanga ukuthi ufuna ukuloya itycoon yakaNtuli. Jesu. Uyayibona le ntombazane ekuthiwa uJumaima. Ngizoyithola. Angeke izingikholwe. Ngizoyidlalela ifilimu. Ngizoyitshengisa mina usungunono kayi1. Kumele sifundise usakudlalelwe emakhanda ethu le ntombazane. Lithini iqhinga ikhona mhlawumbe into nayo engqondweni esingayikhombisa khona ukuthi akusisona isigceke sokudlalela oFam Julia lesi. Njengoba mina ngeke ngisayithola le yatycoon yakaNtuli. Akekho futhi umuntu ozoyithola. Naye uJumaima angeke ayithole. Sokwenze njani sizokwenza njani? Ngineplan. Bengasajahile Jumaima mntanami ukuthi ubuye. Bengifuna ukuzwa ukuthi kuhambe kanjani kahle ku-date. Kuhambe kanjani? Ihe. We auntie, yazi mina ngivelele ngangayikhola yonke le yanto. Hayibo. Incwasimendeke ingilande lapha ngomnyango wakho, emnyango wendlu yakho, yangilanda ngemoto. Unyonyovu lemoto. Okay, angiqali ukugibela onyonyoviniki nalekhaya inyonyovi ikhona futhi angiqali ukugibela emotweni yakhe leyamfana ukuthi bengayazi ke naleyana bathi yini yabona lezi ayihamba okhanya imbawu yini anti lesibaca lesi yangilanda ngesibaca ke incwasimende Nkosi yami igqokeni iswenkile ishaya ualoshethi we anti. Hayibo mesifika le kude kwamatafula anti izimbali ziyachitheka zigcwele amatafula anti angisaphathi kamaglass abengthelela khona ojuice laba amawayini. Hayibo wanginesa umfana anti wanginesa umfana kwazi amathileyi inyama engakaze mina ngidle. Hayi anti angiphiki nalekhaya siyabusa bandla. Hayi siyabusa kodwa uhlobo lenyama ade lingena lapha elestorent we anti. Hayibo ngathi mina kuphelile. Umfana wangithatha wayongiqhethisa le wanginabisa ezitulweni. Uyabona anti lesitulo lesesinolever's gear. Ulala umhlane uqethuke uthi genge. Sabukela imove nomfana anti. Hayibo mina bengingasahlekiswa imove lapha we anti. Bese ngihlekiswa ukuthi hayibo angikholwa. Mina wonke the whole me ngihleli noswahla lento isimomondia yazi ubeautiful akusasiyo no cute loya we auntie. Hayibo hayi mina ngiyazi into yanamhlanje. Awusho ke we Jumaima. So umfana utheni? Uthe uyakufaka noma uyakukhipha? Bengiseza ke we auntie lapho. Hayi ke sisaqhethile kanjalo ke umfana hayibo hayi mina ngiyazi into enje. Umfana wathi ucela phela mina naye sizame sibone ukuthi singagcina kuphi. Ayike ngase ngiyamtshela ukuthi hayi bengakulindeleke lokho kodwa nje ngisazokwengithi ukuyimunyunga le ndaba. Ngeke ngiyimunyunge nje okwama smartisi we auntie ngicabange le ndaba. Ugadeke we Jumaima ungacabangi isikhathi eside azaduba umfana. Maningi ngaba amantombazane la ngaphandle ayayiphosa futhi kuyena. Hayi phela auntie mangabe ngithanda uzolinda. Phela mina ngiyiquarity intombi kaMamngadi uLozlini. Hayi ngeke auntie. Abafana abafunda ukulinda nabo. Wegel awungitshele ithini iplani yokuqumba phansi uJumaima. Kahle mina girl kade ngagcina ukulala. Iplani ihamba kahle. Izinto ihamba ngomumo. Ngivula iwebsite enye nje, ngavula nama social media account wakhona. Ngathenga ama followers. Uyakubona lokho amadami okwenza ama fake followers ukuthi they like, they do everything. Like ama robots, comment ama robots as if abantu aba existayo kanti cha ayikho lonto leyo.
So-ke kule website engivulile ngibe sengicela-ke iTycoon leli lakaNtuli. Ngathi ngicela lizokwenza i-interview. I-interview yakhona-ke mngani sizotwist izinto kancane. Kube ngathi uya-actanyana simupha ama-script ukuthi uzokhuluma ngani, a-discourage ini kubantu into abayenzayo. Ila isomthola khona-ke. Okwamanje ngishoda ngomuntu okuyena ozongi-interviewela angidlalele lonke leli film. So lo mfana lo sengimi-emailile sesisethile yonke into. Ngisho ne-date lesizodlala khona ngaye sesiyibekile Cabanga ukuthi izinto ihamba ngolayini njengamanje. Iqhinga lakho li-brilliant kakhulu. Anti, inhliziyo yami ebuhlungu anti. Bengifika le goli bengenzani? Ngingakaqedi nesikhathi esinganani kodwa sekuyajola. Kanti lo mjola wakhona lo mfana lo ungenza isilima. Kanti kuthiwani mangabe kuthiwa abafana bazokuheda? Hayi bona ngumfana ungihedile nami anti. Wangiheda umfana anti. Umfana kanti anti ubhizi ngalezi zinto lezi zabo zokuthwala. Kunevideo yakhe anti etrenda ku-internet. Mina i-internet angiyazi kahle angiyithandi. Kodwa nje mina sengibona abantu bayangibuka kanti ngiyathilenda lapha. Ngiyathilenda ku-internet. Ukuthi umfana lona uzokwenza ngami izinto zakhe lezokuthwala. Ngoba yena bekafuna intombazane yasemakhaya efana nami. Nkosi yami, Jumama mntanami, ngiyaxolisa ukuzwa lozo indaba. Kodwa ungayinaki lezi ndaba zokutrenda, kuzodlula mntanami. Nalo mfana nje uzomkhohlwa enhlizweni yakho. Ngicela ududuzeke mntanami, ungabe usakhala kangaka. Sekudabuka phakathi kweyami inhliziyo. Umuhlungu anti, ngithi ngiyazama ukuba light nami, akubeki light anti. Ngithi ngiyaziba anti, hayi akuzibeki, angikho light anti. Kubuhlungu. Ngiyaxolisa kakhulu Jumama dadewethu. Yazi mangabe ufika le goli bekumele ngikunakekele ngoba wena uyigazi lami. Bekumele ngikunakekele, bengingamelanga ukuthi uzudlula kuzona zonke lezi zinto. Bekumele ngabe loluthando kade ulifuna laphayana kwintuli iTycoon engabe utholela kumina Jumama. Ngiyaxolisa kakhulu dadewethu. But ungawari, lo mfana lo uzokhokha ngako konke la kakwenzile kuwena. I will make sure of that. Hayibo ma, le show leqalayo lapho ku-TV uzoyiyekela nje idlale ngoba phela uJumama usahethekile ngalana. Ngekulunge abone umndeni nalo mfana ku-TV uvela. Siyanamukela-ke kuSizi Qeketha Ishisa. Namhlanje siphethe umfana wakaNtuli ukuthi azochaza ngale video le etrendayo on social media ukuthi yena uthatha izingane zabantu ukuthi azakhele umcebo wakhe ngoba uthi yena afuna ukuphila ngomcebo kababa wakhe. Brustol, ngiyakwamukela-ke. On social media bathi abasafuni nokuthi ngize ngikubuza ukuthi unjani. Bathi bafuna ngihlale odabeni. Awungitshele-ke my brother. Le video etrendayo lapha ku social media uyikhulumela ngalo wakho umlomo. Seku-unpack ukuthi kwenzekala kanjani. Ukuthi are you that guy elutha amantombazana abantu ngoba ufuna ukufezekisa injongo zakho? Sisiphele, ngibonga ithuba ukuthi ngikwazi ukuthi ngizele kwishow yakho ngizochaza iside lami le story. Ngomhla ka-9 mina ngathola i-email evela from a certain company. Le company le bengingakaze ngezwe ngayo. Kodwa ngathi mangabe ngithi ngiyayibuka iwebsite yakhona ivuthiwe, ngayichecka kuma social media inama followers. Shukuthi Sisiphele le nkampani ingitshela ukuthi ifuna ukudiscourage abantu abasha nabantu as a whole nje ukuthi bayeke ukwenza lezi zinto lezi zokuthwala. Ayike mangabe ngifika ke studio sabo banginikeza iscript. Bathi kule script mina ngizofunda lokhu engikushoyo. Mase kuba khona umuntu edlala naye advert siphendulane. Mase siyachaza ngasekugcineni ukuthi kwenzakalani kule ndaba nesixoxa yencane.
Ayike ngisifunde-ke mina sisiphele iscript. La kwiscript sho ukuthi mina ngiyadlala nalo mfethu lo, siyaphendulana. Kwiscript ngiyakhuluma-ke mina ngendoda ekhohlakele ezosebenzisa i-girlfriend yami esuke emakhaya eyitshitshi. Ngizoyisebenzisa ukuthi ngithwale and then sixoxe nje kwaze kwagcina according to iscript i-outcome yakhona yaba bad. Ekugcineni sase siyachaza ukuthi kurongi ukuthwala, sasho ama-reasons ukuthi kurong ngani. So mina le ngithuka khona, ngithuka mangabe lapha sekupublishwa online, upublishwa le phathi kuphela la ngi-actor iphathi yokuba indoda ekhohlakele. La yomngani wami siphendulana nala sengikhuluma khona izinto ezi-right, lo phathi leyo ayipublishwanga. And lento futhi ayipublishwanga kule website leya yavelane yabhazidlala kwi-social media, yatrenda on social media, into yaba out of hand. Lo mfana lo wakantuli kahle kahle uclever, usile, useyoxolisa lapha ku-TV kwena Jumama as if yena bekangayazi into ayenzayo. Uzazi kahle, ujwayele ukukhohlakala, ukuthi ukhohlakale wabanjwa. Shuthi kunomuntu omrekhodile ekhohlakala, wam-expose ukuthi le mali yakhe akusiyo imali engcwele, imali yokukhohlakala. Ngiyabonga dadewethu mina ukuthi uphunyukile. Sizokusupporta, siyakuthanda, sumndeni wakho. Sizoma nawe nje, uzodlula kulento, uzoyinqoba lento. Jumama sis, sithe asize la ekamereni lakho, mina nomama. Sizokuchecka nje ukuthi ulale kanjani, kuyalaleka kodwa. So sizokuchecka nje nokuthi ufila kanjani. Kodwa sis, nino aunt, indlela eninginakekela ngayo kulesikhathi samanje iyamangaza. Nangitshengisa ukuthi blood is thicker than water. Umsebenzi wethu-ke loyo, ngani yami, njengomndeni wakho, ukuthi senze sure ukuthi esikhathini esinzima siyakunikeza isupport. Mase kuthi okunye-ke lana weJumama noma bengine-suggestion ukuthi kunganjani ukuthi namhlanje ntambama sike sithi ukuyikhipha nje siyolahla umlenze, sihambe nje siyojiva eclubini, sijave siwumndeni, sijave siwumphakathi. Mase sibuya-ke sifike silale, mase siyavuka wena Jumama ugeze upakishe impahla zakho, nami ngigeze ngipakishe zami impahla, singene emotweni yami sihambe phela siye Mnambithi. Mnambithi phela it's just few hours away. Sihambe siyobona uma wakho. Ngiyacabanga ukuthi kulesikhathi lesi uyamdinga uma wakho ukuthi ube seduzane naye, ufuke uxoxe naye. Angeke mina futhi ngikushiye, ngizokulinda nje uxoxe noma wakho, uzuzuze usungconywana. Angisho ukuthi thina asiwona umndeni wakho, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe ukuthi uhambe uyobona uMamngadi kuzokwenza ukuthi ufile kangconywana nje. Mhlambe mina ngizonibhukhela mhlambe lapha yana eMnambithi for ispa, nihambe noma wakho no2, ni relax nje, ninabe bantofoze, nixoxe ube right. Masu right ke usuzizwa nawe ukuthi emoyeni u right, uzobe usungena emotweni yamiki, mase siyagoduka ke sibuyele Sandton la esibhilonga khona mina nawe. Jim Lozi, sis wami, nono, usilias yini ukuthi ungangithatha ngihambe ngiyobona uMamngadi? Ngiserious njengomuntu efa, ayikho into engeke ngiyenze for umndeni wami. Ngiyabonga kakhulu umndeni, yazi nayithambisa inhliziyo yami. Awusho-ke weJim Lozi, ubuthini-ke mangabe uthi siyolahla umlenze emathaveni? Hayibo, wena ucabanga ukuthi uma emdala kangaka angalahla umlenze? Hayibo, uthini uJumama? Mina ngijiva kabi, ngakujivela kwamanje ubone. Futhi ngikuthanda kabi mina ubumnandi, kodwa phela sithandwa sami asiye ethaveni, siya eklabhini. Hayibo wema, ake sihambe-ke siye endaweni evulekile, sibone ukuthi obani osisi bendawo abavula isikokela phela. Chips wena, hayibo, nanguma phela, hayibo, wema,
Hayi uyashaya wema. Hayi bona nguma eshaya madoda, chips wena. Suka nini madoda ushaya impela zona osenza umlando. Hayi uyayishaya wema. Othi ngeke ngikhombiseke mina ezasemakhaya esishaya emakhaya. Ngingaqoqoda ikhanda phela nami. Nazo, kuyadliwa lokini. Phela sibholoha ngazo-ke lezi ngoma lezi engiyishaya la. Kushintsha ukudla epetini. Nacathi ngujuma the farm girl. Bheka, uyayazi le igqibhetha, shintsha amagi. Shaya amakhathi-ke manje shintsha amagiya kushubili. Cathi nangu-farm Julia kuphela. Hayi mina ngiyajika wema. Mntanami, iyayinhle lento eniyenzayo, kodwa wenono. Ukuthi nizosibheka nje, nisibone. Yazi ngijabule kanjani ukuthi phela uJumaima kulesi madlula kusona uyamdinga uma wakhe aphuma kuyena esiswini njengamanje. So ngivelane ngacabanga ukuthi ubuyini u4 hours 5 hours ukuthi sidrive size la eKZN. As long as uJumaima azoba right emoyeni, iyona into esiyidingayo thina leyo. Avulungile nomntanami, ngiyabonga kakhulu. Yazi ngifikelwa inyembezi emahlweni. Hayi uthi sininikeze isikhathi nje ninoJumaima. Nike nithi ukecatch up phela nibonane kahle. Singabe sesiyanixina kakhulu. Wena Jumaima, yini engathi usuyabhayiza nje. Ngikuthuma egoli wena ubhizi uyodlala oHappy Family, ubhizi uthengana namaqhoks. Angisho yazi into engikuthumele lapha egoli. Uyenza nini lento engikuthumele yona? Ukuthi secure the bag for us. Wena ubhizi uqhokana namaqhoks udlala oHappy Family. Awubona uthoba siqoye labo hamba nabo. Awubona sibaphezulu kwegame engayi-understand ukuthi yini igame yabo. Kodwa ngadi, into engiyifundile lapha eSandton, ngifunda ukuthi umuntu naye unama-feelings. Unama-feelings. Ama-feelings la umuntu, umndeni uyamxhasa kuwona. So labantwana bangipha uthando lomndeni engilidingayo Nkosi yami kulesigemeko nesehlakalo engidlule kusona. Hey weJumaima, phaphama, ungazoba weak la kumina, ungazoba ntekenteke. What if labantwana ibona abaplane yonke into? Ngiyaba suspecta. Uyayibona le trip yokuthi kuziwe la bakwenza isilima. Bafuna ukuthi ucabanga ukuthi wena bayathanda niyathandana nomndeni, kanti bafuna ukuthi ungabambi ukuthi baphezulu kwamapha amaqhinga. Ibona laba abaplane lento le. Ngitshele nje mangabe kuthiwa lo mfana lona ufuna ivirginity yakho ukuthi ayithathe ayinikeze izinyoka zakhe zokuthalwa. Uyintombi wena. Angisho umfana wakadla wangena la kuwena, wadlula la kuwena. Awuboni ngani ukuthi amanga lento le ubuyele esokeni lakho, nithandane niqhubeke nempilo. Hayibo, kunokwenzeka ukuthi ukhuluma iqiniso. Kunokwenzeka ukuthi uqinisile wema. Ibona laba ba behind yonke lento. Yazi babhizi bangixisha ngothando. Mina ngidako uthando. Angiboni. Ngazele yathu ikhulumani laphayana. Yazi sengifise ngathi ngaze ngibe impukani ngiyolalela ukuthi bakhulumani. Into abayikhulumayo ibukeka serious. Ayithomi khohle labo laba boyithu. Umama nje nendodakazi lapha bayakhishapha ukuthi mina ngine stress la ekhanda lami. Ngifile ngathi si driveile yonke lendlela ukuthi sothola ukuthi yini uJumaima le ablackmaila ngayo uma wakho. Kodwa ngibone ngathi lidlale ngesikhathi sethu. Yini oyisoyithola la? Ungasheshi ugive up wena. Angisho umsebenzi ima uzoqala, the real job. Ima soqala sibuke. Angeke sihambele imahala, sizolithola iqiniso. Mase lo muntu lo uJumaima simyekelisa ukublackmaila uma wami. Zibambe iqineke manje munu. Jumaima, akusasisona isikhathi sokuthi ube weak lesi. Angifundisanga kanjalo. Pinky girl, awusho ukuthi lento engiyibonile lapha ku family photo album ukuthi nawe uyibone njengami yini? Every year mangabe qeda ukubhala bebethatha isithombe uma wakho nosisi bakhe. Every year bathatha isithombe bebonke
Kodwa kunesithombe la bengekho bonke esithombeni. And kuleso sithombe leso into engithusayo ukuthi uma kaJumaima ingalesikhathi ilonyaka lo ekumele ngabe uvela ekhulelwe khona, kodwa esithombeni akakhulelwe. Uvela nje uyishuthele nabangani, akashuthanga isithombe ezifamily uma wakho bekangekho kulesithombe leso. Kahle kahle kwenzakalani la? Kunokwenzeka yini ukuthi uJumaima uRoseline akusiyena uma wakhe? No. Why singantshontshe i-DNA ya Roseline? Sihambe siyotesta khona lokhu kusasa, sivuke kusasa, sipakishe uJumaima namasaka akhe, sihambe. Ngoba ngesilokhu sihleli la phela kukho comfortable lokhu sihleli la emakhaya. Jumaima, uyakhumbula ungitshela ukuthi usisi wami nendoda yakhe abahleli kahle. Usisi indoda uyibambe ngamawashingi ngoba nake ingasebenzi, inebhizinisi elifeyilayo. Why ungabuyike uyosebenzisa loyo ndoda? Uyisebenzise ukuthi izinto zethu zihambe kahle. Episode 3 uyalandela okwamanje. Sicela ukuthi uhambe uyosifollowisha on our YouTube channel. Kuyolikhulisa ke leli page kakhulu ngokwenza kwakho kanjalo. Siyanithanda kakhulu.